Bantu bakithi, siyanixwayisa ngempela, ningasho ukuthi asinixwayisanga. Khothani lento, ayinabungozi. Lo mkakho lo ongafuni ukumkhotha ikhekhe noma ibhiskidi noma imomosi, he uzomangala. Bathenga iy'maku lezi ey'ncane lezi ongamavukuvuku, lezi ey'ncane lezi. He, awukho wena usemsebenzini, angithi wena awufuni ukukhotha lento. Bakhothwa yizo iy'maku lezi. Nayo indoda yakho le wena ongafuni ukuyikhotha umthondo noma uyikhotha itotolozi, unendlela naye ayisiza ngayo wena ongayazi. Bahamba iy'tolo lezi zabantu abadala kuthiwa ama-adult shops, bathenge yonke le nhlobo yama-artificials, iy'nsiza lezi abayisebenzisayo. Aha, bafowethu, ngiyanitshela mina ngivuselela imishado la. Ngithe la angizange ngizokutshela into ofuna ukuyizwa, ngizokutshela into okumele uyizwe. Iqiniso lithi lo mkakho lo ongafuni ukuthi umfake ulimi, ongafuni ukuthi umkhothe imomozi, ongafuni ukuthi umkhothe ibhiskidi, ongafuni ukuthi ukhothe leli khekhe lakhe, yeyi bazomkhotha ngane yakwethu, bazomkhotha baba wami, bazomkhotha bhuti wami, bazomkhotha sisi wami, bazomkhotha mamami. Yikhona iy'ngolotshe ey'fana nathi la ngaphandle ezithi uma ngabe sezifikile zimkhothela ifayinali, zimkhothe zimkhothe zize ulimi zilihambise la phezu kwey'ndebe zemomozi yakhe, zimkhothe ubaba iy'febe, onondindwa, otikilayini laba ababathengayo, ayidlalise itotolozi, ayifake emlonyeni, ayikhiphe, agijimise ulimi la ngaphansi kwamasende. Ye Nkosi yami, wena ulokhu ubhizi uhleli ekhaya, he mina ngeke ngiyishaye ivosho, mina ngeke ngiyishaye ivosho. Ye wena awukho usemsebenzini, bagoqozela isishebo ngephenti siphukuphuku ndini. Awukho usemsebenzini, bagoqozela isishebo ngephenti elinensila yakhe yala ngaphansi. Wena lokuthi mina ngeke mina ngiyikhotha. Khotha lento ayinabungozi. Ho, uyoze uhlulwe inkomo. Inkunzi ayinankinga ekhotha lento. Inja iyayikhotha le. Selusile thina siyibonile lento zenzeka. Iy'nqama ziyayikhotha lento, amahhashi ayayikhotha lento, iy'mpongo ziyayikhotha lento. Kodwa uma ungathatha utshwala la ububeke phambi kwenja ngeke iziphuze. Kodwa nina niyaphuza utshwala, kodwa nina nithi ngeke niyikhothe lento. Ye nina, vulani amehlo nibone iqiniso. Khotha lento ayinabungozi. Ngiyaphinda futhi, lo mkakho lo ongafuni ukumkhotha, ongafuni ukumjabulisa, uma ngabe sesisekamereni nje ayisekho into ekungamelanga yenziwe, awukho umthetho okumele ubekwe ekamereni. Nginitshelile-ke nina-ke ningafuni ukukhotha le nto, he thina sikhonza amadlozi, thina sithetha idlozi ngalo mlomo lo. Idlozi umsangane, into engekho, umoya ophila le ey'ntabeni nasemanzini nasemigedeni. Yiyo-ke leyo nto leyo wena oyibiza ngedlozi. Idlozi nethongo into ey'mbili ezahlukene. Into ethi ihamba nedlozi ihambelana nobuthakathi, nobukhunkuli, nenhliziyo embi, nobuloyi. Yiyo-ke le dlozi le wena okhuluma ngalo. Khotha lento ayinabungozi, ungaze ukhothelwe yinja. Bathenga imaki ey'ncane, umthole ehleli nesimaka athele isobho lapha ngaphansi, abize isimako. Ehe, salizwa nje lelo sobho lelo, wena usenkingeni njengoba ungekho usemsebenzini. Nawe mama, ubaba uvele athele nje kancane isobho lapha phezu kamfana, athathe isimaka asibeke la. Salizwa nje lelo sobho lelo. Hey, rich oxtail, no bani bani, o-brown onion soup bayathelwa lapha. Anazi nina, ukho siphukuphuku ndini usemsebenzini, ulokuthi wena he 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 he. Le ndoda yakho ongafuni ukuyikhotha bayikhothele ofisini, lo mfazi wakho ongafuni ukumkhotha la endlini bamkhothele ofisini le-manager. Siphukuphuku ndini, khotha lento ungaze ulahlekelwe unkosikazi, khotha lento ungaze ulahlekelwe indoda. Vulani ingqondo, ayikho lento yenu yokuloku nithi nikholiwe, nikholiwe, nikholiwe my foot. Akunakholo uma ufika ebedroom. Uma ufika ebedroom yonke into uyashintsha manje. Umkakho ashintshe abe utikilayini, wena ushintshe ube ngathi uthenga umahosha. Khotha lento man, ayinabungozi. Khotha, khotha, khotha ubaba, uthatha ivasilabhu emanzi la, umanzise ngamanzi afudumele, umbambe amabhalasi la, umbambe isikhwama semabulu, ubaba ajabule. Ukhothe lento ibe isitambo sakho, ithoyizi lakho man, into kababa. Nawe baba, khotha lento ayinabungozi. Khotha indebe lezi, ulihambise ulimi la ngaphandle, ulifake kancane la ngaphakathi, hhayi lonke siphukuphuku ndini. Udlalise lento leyo ngolimi. Mina sengize ngiyibiza inkotha ngoba vele iyakhotha. Uyidlalise ngolimi, uyidlalise, uzombona ukubiza ngazo zonke iy'bongo nalezo obungacabanga ukuthi uyazazi. Khotha lento ayinabungozi, khotha.